welcome back to Sunny Live Show, and thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with Mzansi Super Stories, and today talking about umkhokha. Abanye bathi ngebasawubuka umkhokha, nami ke guys angibasodi. Sifike kanjani vele guys la uMamzobe esefuna ukuba umkhululi, futhi after konke lokhu yakuzisola nokugezwa hayibo nokupanishwa umthembu, ama-writers ngampela ke asedlala ke ucabhayeye ngathi sibhekile. Well guys, kuleli viki ke uMamzobe uzocela kulamandla akhe ukuthi ufuna uNdlovu amkhothamele, angaphikisani naye, avume yonke into uMamzobe ke ayishoyo, abe nje isiyoyoyo sakhe. Uzozwakala guys uNdlovu ebandleni esethi uMamzobe ungcwele, uMamzobe ingelosi, athathe ke yonke imali le kade yidla kade inikelwa kuyena ayiseke kuMamzobe. Ngapha ke umfazi kaMaphalala wo experience imimoya emibi, aze acele kuSifociya ukuthi akeze azoqinisa umuzi njengomprofeti ke. uSifociya guys uzofika akachele ke bese ke ebona ukuthi hayibo ubumnyama kahle kahle it's operating uSibusiso kulendlu, bufike ke noSibusiso. uSibusiso guys uzomxosha ke uSifociya, amtshela ukuthi akaphume emaphele emzini wenye indoda, ufunani kaMaphalala. Angazi ke yazi guys noma uSibusiso uthwele ngoyise wamthatha amandla akhe noma kwenzekeni, ngoba cha khona bukhona ubuloyi ke abenzile. Phela wathi mayifika ubaba wakhe wawaphansi, emva lokho asazange ukuthi ubaba wakhe washona noma wahamba womthumba noma kwenzekani, kodwa nje sikwazi ukuthi uSibusiso is operating ngamandla ke obumnyama. Njengoba guys sinamajuda kamlungisi nje convince uMamzobe ukuthi umlungisi umkhulu lomkhulu, so uMamzobe kufanele ke ngoba ulinka kakhulu nomlungisi, kufanele kube uyena komkhulu. Asazi guys kuzokwenzekalani, kodwa nje kuleli viki ezoqala sizobona ke uNdlovu eseyisiyoyoyo esiguqela uMamzobe nje. Kulokho esizokubona ngampela ke kuleli viki ke eliqalayo. That brings us to the end of this video. Do leave your comment below and share your opinion. Bye.